Uyabona mina into engiyifundile ngoma ngwabe kuthando nesithembu ukuthi kwi-relationship akufanele nje urelax and akufanele ukuthi umuntu umvumele ukuthi arelax. Into engiyifunde kuma ngwabe lo. Uyabona kwi-relationship kufanele uhlale ngathi uyaphuma. Yabo uhlale ngathi uyasukuma futhi usukume ngathi uyahlala. Uyabona? Uyabona nje umuntu angarelax angakwazi noma uyaphuma noma uyangena noma uyabona nje ahleze nje amehlo akhe ekuwena. Uyabona lona ngoba akakwazi noma uyaphuma noma uyangena into engiyifunde kuma ngwabe leyo. Uyabona bayitshela ukuthi uhleli uthi hayi ngiyahamba. Uthi sengiyahamba bathi bebheka ukuthi uyapakisha uvela uhlale phansi. Athi uyajabula umuntu ukuthi hawu yazi kwangcono usahamba uthi kusho ba uthi angisahamba. Uyabona? Uvela usukeleke nje uqoqa izingane zakho uhlale nazo edaningi uthi bafethu yazi bengithi nje ngixoxe nani ukuthi mhlawumbe kungenzekani mangenzeka ngishiya ubabweni. Uyabona lona sithi ngiyakubuza ingane ukuthi uyamshiya yini ubaba uthi hayi nje ngiyaxoxa nje. Uyabona leyo nto? Uyabona nje fanele nje umuntu angarelesi adlezela uyabo leyo nto athi uyangena endlini aqalaze ko wardrobe ukuthi usakhona yini lo muntu indaba yokuthi nje umuntu akhululeke nje nakwazi ukuthi uhlele ayidingeki leyo nto fanele nje umuntu ahleze nje uyabona ethukile. Hayi uma ngabe guys uhleli kodwa futhi uyahamba kodwa futhi uyaphuma kodwa futhi uyangena uyabona uma ngabe nje hayi akamvumeli usele ukuthi relax ngitshele mina so nje hlale ngathi uyahamba hambe ngathi uyahla uyabona nje angazi naye ukuthi konje athi umuntu niya trip uthi it's my last trip uthi niya date it's my last date athi uyabuya athi manje kwenzekani i track esayifuna uthi track yani.